naku baba mnumzane uVix oh madodana kuthi angithi uTheVix theVix the Scorpion uVix the Scorpion kula 98.0 FM asithatha leli thuba sibingelele baba uVix siyabamukela emsakazweni baba Makaya ninjani hawu siphile somqemane baba Yes. sibonga ukwemukelwa hayi namukelekile impela la ekhaya siyazizwa ingoma sike siyathaya ke sithathe nje sithi ukukhula owaduma ngayo kakhulu ethi hluphekile singakahambi kakhulu umnumzane uVix the Scorpion kahle kahle ubani nje ngokuphelele uVix the Scorpion obheka ivilakazi yho ozalwa endaweni yaseShane eGreytown eGreytown eShane yebo yeah so uVix ke mudala emculweni kodwa indoda ebishaya ihobe uVix uqale umculo ngo1982 ha ngeqembu lakho kwakuthiwa iBuya Brothers yes lelo qembu ke ngangicula ngibuye ngidlala ama-drums ngiyinkozi impela nje ngangiwaqongqotha impela ama-drums ngaleza khathi kusadlala live yes ngicule ke futhi ngilede kwiBuya Brothers 1982 yes awu umuntu wayesahamba mponcu lapho sasihamba singaqokile right waqala ngeqembu ekuthiwa yini baba iBuya Brothers kwenzekani ngayo yahamba iBuya Brothers kuthe ngo1984 ngoba phela kwakunzima la emakhaya ukurecord nje nomculo wakwazi ukuthi umculo usegoli yes ngathola isimanga ngathatha nje isuitcase lami ngafaka impahla ngashona ePietermaritzburg esitimeleni ngagibela ngangingazi ukuthi ngola laphi ubheke egoli ngibheke egoli mangise esitimeleni ngitholane nomunye umfana esasifunda naye e-high school yebo uyaphi indoda ngithi ngiyegola ngangizola lapho wathi hayi asishone emndeni South khona abafana engibazi uzohlala khona yes hayi ke kwathi gidi kwabe ngiyazi ukuthi ngizothola indawo yokulala ngavuka engakusasa ngashona kwaGalo lapho kurezela khona uSteve Keka oh yes wakhona ubhuti wakuthiwa uCharlie Rahwale sasike sabonana saxoxa yebo mangifika kuyena hayi wamela amagama kwathi hayi kulungile uzongena la ku Steve Kekana nama pages oh yeah uzosebenza la yeah